kwasa ngalele kusile sompa kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompa kwasa Siyanamukela kuSolomoya TV nomkhulu Mazibuko. Mkhulu ugcina kwethu ukukhuluma besikhulume ngeindlela zokuhlola. Bokhulume ngokuhlola wathi khona kunomehluko phakathi kokuhlola nokugula. Bakhuluma ngokusefa noma lento yazwa ngesiprofeti. Baba khona nento yomhlahlo. Umhlahlo yiso isihloko engisilinde ngamihlabo umhlaba. Ngiyabuza ukuthi namhlanje ngabe usaqhubeka ngabo ukuhlola straight noma sithatha kwesesibili kwesesithathu ngoba umhlahlo ngicela kube isihloko sokugcina. Kodwa ngaphandle ukuthi ukhulume mkhulu ngicela ukuthi ubulise abantu beSolomoya TV sibatshela ukuthi utholakala kanjani ngoba mkhulu njengoba bososhilo ukuthi uzocela ukuthi ukuze ube usebenza kangcono nokuthi abantu bathole istructure esi-organize ukuthi kukhona inamba entsha ozoyi-eda namhlanje ukwenzela ukuthi abantu mawuza eGoli kube nenamba abakuthola kuyo ngoba ubabhizi kakhulu uthole ngesinye isikhathi abantu bengakutholi efonini bacabanga ukuthi awufuni ukukhuluma nabo kanti usuke ubhizi. So avoida lento leyo ede umuntu ozoba more of i-administrator ukuthi mabekufuna bakhulume naye and then bazokwazi ukuthi bathole ama-appointment. So mkhulu ngizocela ke ubabulise abantu ubacela ukuthi bashare balike basubscribe inamba leyo nale namba esikhuluma ngayo nje izovela lapha enzansi and then ke usicacisele ngesihloko ozosikhetha kule ndaba yokuhlola ngokwesigaba zakho usponsor kuyintambo. Amen. Ngiyabingelela-ke ngibingelela wonke umuntu obukela iSolomoya TV. Ngibingelele-ke emagumbeni amanamhlanje ngibingelele ethu ezaphansi ezasemanzini ezaseyintabeni. Ngibingelela-ke sibingelele emanonweni ingane zomoya ingane zamanzi amakhehla aseyintabeni. Sizothinta nje kancane. Ngicabanga ukuthi indabeni yeyinamba sekuzoshintsha kakhulu endabeni yeyinamba. Ukhona usisi simtholile usisi wethu la ozokhona ukuthi abambe ama-calls azobe kungabantu abakhona ngapha eGoli ukuze sizokhona ukuthi sibe nendlela eqondileyo yokusebenza ngoba manje ngicabanga ukuthi sesizoba neyinsuku futhi esizobe sisebenza ngazo uthola ukuthi umuntu uzobe abahlolayo sizohlela nje insuku kahle abahlolayo beze ngalezo insuku lezo abazobe bemanzini sisebenzise ezinye futhi insuku ngokunjalo into nje sizoyihlela kahle ngoba kunabantu uthola ukuthi abasakhona ukusithola abakhona ukuthi bafinyelele kithi ngesimo sokuthi sisuke sisebenza sibheke emanzini. Mina ke angithumele emanzini noma ukusebenza umuntu angithumele iqha ngiyakuye nje sifike sisebenzane ngendlela okufanele ukuthi sisebenzane noma mayefikile impela ngizibambela mina alezi ezamzana ukuze ezokwazi ukuthi uphuma uhlambulukile ngibe sure nami ukuthi uyagezeka ngibe sure ukuthi imimoya yakhe yahlanzeka njengoba sihlanza imoya. Sizothinta ke indaba yokuhlola sizothinta futhi sibuyele esihlokweni sokuhlola sizoqedela lapha ehlokweni sokuhlola. Ngicabanga ukuthi sike sathinta sayiveza igaba zokubonela abantu inkinga noma zokulalela umoya kwaba ukuhlola kwaba ukubhula kwaba ukusefa noma uprofeta kwazoba umhlahlo noma ukwedlula umoya. Kuyenzeka ukuthi uthola ukuthi kunomuntu obona into phambili ithi mayidonselana nomhlahlo ngolimi lwamanje ke bathi bona sekukwedlula umoya bathi wedlule umoya usho ukuthi uhambele phambili umoya ubona into before yenzeke. Kodwa kakhulu baba seyinkonzweni abantu abathanda leyo nto yokwedlula umoya. Sizofika ke lapho selapho ehlahle elokuzaneni ekubhuleni
Oh, ekuhloleni. ekuhloleni. Ya, ukuhlola. Hey, silapha sinenkinga nendaba yokuhlola. Sinenkinga nje enkulu ngendaba yokuhlola abantu akwesithi ukumancane ekuhloleni. Sithi nje ukuma ekuhloleni mhlawumbe abantu bazongizwa kabi uma ngithi akumiwe ekuhloleni ukuthi hayi umkhulu mazibuko usethini manje uthi asingahloli. Ya ngizomtshela ukuthi kungani ngithi akwesimo ukuhlola ngoba ukuhlola usinika inkinga kakhulu. Usinika inkinga kakhulu ngoba abantu bayahlolwa kodwa basindi. Bayabonelwa izinkinga kodwa zilapheki. Manje sinenkinga endabeni yokuhlola. Sicela ukuthi kwenime kancane ekuhloleni, kwenime kancane. Siyazi ke kodwa ukuthi lezi igebengu ehlola abantu zibahlola ke ku WhatsApp, zibahlola kuphi ku TikTok, zibahlola kuphi kodwa abantu bengalitholi usizo. Kufana nabantu abenza ama research ngezinto zikamoya. I-research ngento kamoya ngeke uzukwazi ukuthi ungenza i-research ngento kamoya. Kufana laba kuthiwa bakhuluma isilungu nemimoya. Hey ngeke ukhuluma isilungu ngemimoya ngoba kunamagama esilungwini angekho esintwini. Kunamagama esintwini angekho esilungwini. Siyasibaboneka abantu mase bekhuluma isilungu bethi bakhuluma izinto zikamoya ngesilungu. Manje hey ngisuke singasaqondi ukuthi kube sekwenzakalani ngoba awukwazi ukulalela umoya kuumoya wabantu abadala. Imuphi lo muntu omdala owayekhuluma isilungu? Owayekhuluma isilungu nje umuntu omdala kuthiwa nje lo wayekhuluma isilungu. Akwesibuye ke size la ukubantwa abantu abadala babe sikhuluma isilungu uma bezodlulisa imimoya. Okungenzeka ukuthi angasikhuluma isilungu usephushe noma ukwisibonakaliso. Kodwa manje lokho kusakutshela ukuthi kusafanele ukuthi ugezwe kunedlozi elingakagezeki elikhuluma isilungu. Ngoba isilungu kumele siphele nje emlonyeni uma udla inkamba, udla igobongo, udla impande. Siyaphela lokhuzana lesi silungu esisifundayo. Ngoba lemimoya eyabantu abadala. Njengoba kungeyabantu abadala nje ucaca okusobala ukuthi akekho umuntu omdala wayekhuluma isilungu. Wayekhuluma isilungu. Hayi, inkosi impela ngabe kusha lokho. Kodwa ke asikho ke lapho sila ekuhloleni. Awesikuye ukuhlola sibhekana nenkinga ejulileyo kubantu abahlolwayo. Abantu bayahamba baya kumuntu, afike umuntu amhlole umuntu. Noma aye nenkinga umuntu kumuntu ohlolayo noma obonayo izinkinga zabantu, ngabe umthandazi, ngabe inyanga, ngabe isangoma, ngabe umprofeti. Olokho eprofetha ilokhuzana inkinga zabantu. Abaprofeti ke nazo lezi inyanga nabathandazi laba nasizangoma lezi ziningi izinto abayisebenzisayo ukwenzani ukwedlula umoya ezibaboostayo ukuthi benze bedlula umoya. Akwesiqale sibuye lapha sisho ukuthi kuyini kahle kahle ukubonela umuntu inkinga noma inkinga zomuntu zehla kanjani kumuntu obonayo. Okay, uyafika umuntu uzohlola. Mayefika umuntu ozohlola uhamba nabantu bakubo laba abanenkinga abafuna ukwenzana ukwelashwa. Ngithi ke mina ngelinye ilanga ngithi ingane ayinayo inkinga. Ngisho ngamdala kanjani kodwa kwelamathongo umncane. Noma kubaba noma mama wakho wenjani uyingane. Umkhulu nogogo badala. Ukhokho nokhokokazi badala. Ngithi ke mina ingane ayinayo inkinga. Kodwa inkinga isuka isemsamo noma ikubantu abahamba naye lo muntu lo usuke umntwana ke. Ingakho sithi abantwana betho, abantwana bedlozi, abantwana beyithulu. Sikhuluma kona lokhu ukuthi lo muntu umncane ukunalo moya ophila kuye. Manje umuntu mayizobonelwa inkinga ezohlala phansi nami sixoxe mayelana nenkinga zakhe, ngibone ezinkingeni zakhe ukuthi uhlushwa yini. Uza nabantu bakubo. Mayeza nabantu bakubo ibona abangena lapha bangitshela inkinga yakhe mina. Ibona abangena lapha bangitshela inkinga yakhe bese behlangana ke nalabo abantu abembethe mina okuyibona abasebenza abanomsebenzi engenza mina umsebenzi wabo abaphila kulomzimba wami. Manje uma ungena nekhehla noma ungena nesalukazi, ungene nomntwana, ungene nomama womntwana, izinto ezinjalo, abanye izintombi, abanye izilwane.
uyena umuntu wakini ofika nenkinga yakho ukuthi wena la emzimbeni wakho wembethwe yini le eyinkinga yenza ukuthi wena naye ningaxhumani. Uye nje ufika mtshela ukuthi lo muntu unenkinga yesilwane, lo muntu unenkinga ukuthi wakhipha ingane, waphuphunyelwa ingane, lo muntu lona unenkinga ukuthi kunomuntu alala naye owayebulela umuntu noma owayelele nomuntu owayebulela umuntu. Uyayibona, ufuna ukugeza lelo thunzi lelo, lo muntu lona ushawa ngeichitho, uyagadwa. Sinenkinga ke yabantu othola ukuthi bagula ngemilingo kamoya ngoba bakhohliseka kalula. Abantu abagula ngemilingo kamoya bakhohliseka kalula kanjani na? Abantu abaphiwa amandla okwelapha abantu, uma uphiwa amandla okwelapha abantu unayo imilingo kamoya lana sithi kungamanga kamoya ombathiswa khona esandleni sakho. Naphi yana kumuntu weqisiwe noma ulale nesilwane. Isilwane ke siwumoya, isilwane njengoba elale naso la sengifika mina ngizwa ingilozi ethi angibeka isandla phezulu kwesinye sakhe noma phezulu kwesibeleko noma phezulu kweqolo noma phezulu kwekhanda limphethe oshawe ngesilwane. Mangithi ngiyabeka isandla nje ingilozi ivele ipholisele yena lo muntu, yona njalo lo muntu lo wayo noma lo mlingo ola izandleni wamandla uvele uzelaphele lo muntu lo. Manje abantu bayitshela ukuthi nanoma imuphi umuntu unawo lo mlingo kulezi zandla, unawo lo mlingo. Afika umuntu kwakuhlolela akubonele yonke into bese exosha imimoya ngomlilo. Exosha imimoya ngani? Ngomlilo. Bese wena uyitshela ukuthi hayi lento izohamba, ukhokha imali yakho, uyitshela ukuthi ihambile into, uthi uyafika kumazibuko. Hawu umazibuko usayibona le, uthi uyahamba uyakubani uBhengu, mawufika lapha umkhulu uBhengu, hawu naye uyayibona lento. Kanti ihlambuluka nini lento? Siyibone ngani lenkinga? Siyibone ngethonga noma khona into efihliwe ukuthi sibone ngayo? Uyayibona manje inkinga lena, inkinga yangempela esembethe le yokuthi abantu babonela abantu inkinga bajike bengabelaphi. Emadaleni ke bekukhona izangoma, kukhona izanusi. Abantu ababekhona ke nini emadaleni bekukhona izangoma, kukhona izanusi, kukhona inyanga. Isangoma besibhula, isangoma besenjani besibhula, bese sikuthumela kumuntu owazi amakhambi, owazi imithi, kube uyena owenza okwelaphayo. Manje sinenkinga ngoba laba abantu abahlolayo akungakho ngoba bethi sizokuhlola kuphela bese uyahamba uya kumuntu onamandla okwani okukusiza. Sebenakho konke ukwelapha nokubona. Njengoba benakho konke ukwelapha nokubona, yilapho oqala khona inkinga yokuthi uyiphiwe na lento noma khona la uyilande khona. Mangithi ke mina idlozi lakho noma isithunywa sakho noma isidalwa lesesiphila kuwe isona esifike sitshela umelaphi noma umuntu ohlolayo ukuthi wena uphethwe yini. Uxhumana ingilozi yakho nengilozi kaMazibuko, uxhumana idlozi lakho nedlozi kaMazibuko, uxhumana isidalwa sakho nesidalwa sikaMazibuko, uxhumana ithunywa ngokunjalo. Bese ziyatshenana zigijime ziye kujuleni kwayinto zibuye nayo injalo. Bese ziye kujuleni kwayo into zibuye nayo injalo. Basizakala abantu. Kunabanye abantu ke othola ukuthi uyalelwe kumuntu. Mayefika lo muntu usebona inkinga noma usebona njalo ubuhle balomoya ophethe lo muntu. Ububona ngani lezi ilwane ngathi zisinika inkinga ngempela? Lezi ilwane lezi nalezi ingcabo nale mabhande nazo zonke lezi zinto zeyigubhu abantu abahlola ngazo zisinika inkinga. Ngoba abanye babanjiswa uThixo, abanye kuphathwa isigubhu, sikhulunyiswa sishunqa intuthu khona la. Utshenwa yini? Yidlozi lelo yomuntu noma utshenwa yilento oyiphethe ngesandla? Yini ekutshena inkinga yomuntu? Uzoyelapha kanjani inkinga yomuntu ungayitshenilwe yithonga la?
Uzoyelapha kanjani inkinga yomuntu ungayitholile kuyithonga lakhe noma edlozini lakhe? Sinenkinga ke bantwana bethonga ejulileyo ngendaba yokuhlola. Indaba yokuhlola inkinga, isinika inkinga indaba yokuhlola. Sibuye lapha ke. Kunezinto ke engifuna ukunixwayisa kuzo ezenzakalayo ngale ndaba yokuthi umuntu ahamba ayohlola. Uyahamba uyohlola kumnguni. Mawufika kumnguni, uyakuhlolela, uyakwelapha, awelapheki, uyaphinda uyabuya, uyakubhengu, uyakuhlolela, uyakwelapha, awelapheki, ngiyaphinda uyakubani umkhize, uyakuhlolela, uyakwelapha, awelapheki, uyabuya kuzala kumazibuko. Awasibuya ke sithi lo mazibuko uphiwe. Ukwenza ukwelapha umuntu. Afika ibona inkinga ukuthi unenkinga nje bese ethi kumazibuko ngoba usebenza emanzini bese ethi yena asikuthumele emanzini. Siyafika lapha emanzini. Ilwane kayizwani namanzi. Ngaphandle mabeyilinke nawo noma beyixhumanise nawo amanzi. Ngoba bakhona baganga emanzini ngoba benzela ukuthi kutholakale la amandla. Ngoba nawo amanzi anemimoya ehlambulukileyo nemimoya engahlambulukile. Into eyenza ukuthi uthole sesikunika impande uma siqeda ukukhipha emfuleni noma emanzini. Yiyo leyo nto leyo ukuthi awuhlambuluke lo mzimba, uhlunge lemimoya. Ngoba sinokuqonda ukuthi isihlahla esokuhlunga, esokuhlambulula. Angithi uyayibona uyangizwa leyo. Isihlahla uyalizwa igama lithi isihlahla. Isihlahla esokuhlunga nokuhlambulula. Sasihlambulula lemimoya ke siyayihlunga. Sihlambulula lemimoya siyayihlunga. Uma sesikunika le mpande akwembuye lapha. Umuntu siyamthatha simuse emanzini. Lezi ayilwane leziya ezenzana ezimembethe. Sifika lapha yana siyomgeza. Lesi silwane ahambe esembatha kuzo zonke lezi igodlo nakuyo yonke lemimoya ahambe icosha. Lesi silwane lesi siyadla lapha kuwe. Sithola imfudumalo lapha kuwe. Sithola ukuphila. Kodwa wena sikuvalela impilo yakho yonke. Izinto zakhe azenzeki kodwa usubahambile abelaphi awelapheki. Ngenxa yalesa silwane senzayo esembathiswe wena ngokuthi udle inkamba ezingcolisiweyo, amagobongo angcolisiweyo, ukulalwa. Bakulale bakungcolise ngesilwane. Leya nto iyakungcolisa. Sithola impilo kubani? Kuwe lesi silwane lesi. Akwesithi ke usufika ke kulo mazibuko othi usebenze emanzini. Useyathatha ngamandla akhe afika busisa amanzi anikele nawe unikele kubusiswa amanzi. Sithi siyafaka lapha lesilwane siphume sibalele. Siyofika ekhaya sifike sibulala umama wakho. Masifika nje sikufaka emanzini, sithi sikufaka emanzini bese sifike lesi silwane senzeni. Siphume sibaleke kuwe. Noma sithi uthi uyangena emanzini sithi mina ngingeni. Ungisaphi la? Sithi ungisaphi la? Sithi siyafaka ufele emanzini. Siyabulala manje lesi silwane. Ilezi izinto enihamba nihlolwa ngazo, nigcotshwa ngazo, nigcatshwa ngazo, nenze yonke lezi zinto. Yizi izinto lezi ezihlolayo nezelaphayo okungesiza zemvelo ezingcolisa imisamo, zingcolisa imizimba yethu, zingcolise umoya esiphila ngawo, zize ingcolise ngisho abelaphi beqiniso. Siyafaka amanzini into iyaphuma, igijimize ekhaya, mayifika ekhaya ifika ibulala ingane yakho. Siyafaka amanzini uyaphuma, uhamba ngemoto yakho uthi uyafika lapha endleleni bakhayijeka bayibamba imoto. Lesi silwane asifuni ukuphuma kuwe, senzela ukuthi ungabe usasibuyisela lapha emanzini. Uphindele kuye umniniso lo wayekunikile. Ngoba futhi laba belaphi izinto abazenzayo bafika bakuhlole ngazilwane, bakwelaphe ngazilwane, bakungcolise bakuqede, bayakubopha futhi mabefika lapha. Ngoba wena ugeza la ekhaya. Ugeza la ekhaya. Yonke into, yonke insila yakhe isala la. Zonke izinto ezenzakalayo zisala la. Okusho ukuthi ucela usobala ukuthi wena usuwembathiswe ukungcola. Uyibone ngani lo muntu inkinga yakho uma ehluleka ukwelapha? Ngoba phela ithonga alikwazi ukutshengisa into elingeke likwazi ukuyenza ukuyelapha. Sinenkinga ke belapha. Sinenkinga kwangempela. Sinenkinga
belashwa sinenkinga le ndaba yokuhlola akwengiceleke nje lokhu angazi noma mhlawumbe lokumukelana kodwa akwengicele lokhu kulesi sixwayiso sami sokuhlola ukuthi akwasikhankaseni kwesikuvala ukuhlola sikuvale abantu bangayi ukuyohlola ngoba ukuhlola ikona okusidukisayo manje umuntu ukhuluma ngekhanda nemoto ezokushayisa zonke lezi zinto lezi ekupheleni kosuku akasakwelapha uphuma lapho usangene uphuma lapho uyithele emotweni uyashayiswa imoto ngenxa yokuthi lezi zinto zigcwele la ekhanda oyitshelwe yiloya muntu ozohluleka ukukunika isisombululo akakusombulule phela akuyale elaphe lomqondo wakho uphume uwe akakunike akwelaphe akuqondise uphume uwe alapha umqondo alapha umoya andube yo lapha umzimba wakho ngoba phela umzimba usudinga impande ngoba umzimba uyisihlahla umzimba uyimpande namanzi sabe siye emanzini sifike sihlambulula imimoya bese sibuya sithola lempande izokuhlambulula ayikho into ebalekile njengokuthi uxhumane nabantu bakho wena umuntu ogulayo ayikho into ebalekile eyedlula ukuxhumana nabantu bakho uma welashiwe umelaphi ibaleke kakhulu siphinde sizobuya lapha ke manje sizobuya ezintweni ezithi imimoya isikhuluma ngezibonakaliso ikhulume ngamaphupho ikhulume ngezinto eziqhamuka njengomcabango singajulike kakhulu singene emcabangweni ngoba uhamba nakho ukwedlulane umoya uhamba nezithunywa lo ukusefa umoya okay ke sibuya lapha ke isikhuluma ngani ngezibonakaliso namaphupho izinto eziningi zehla ngesibonakaliso zehla ngephupho umelaphi ozohlulwa ukukuhlaziyela amaphupho ovuka nawo emathongeni akho yazi ukuthi akusuye ozokuhlola kuphela nje abo ahluleke ukukweluleka nokuhlaziyela amaphupho ngoba ukuhlaziya amaphupho kuukuhlola nje kukodwa ukuhlaziya nje iphupho kukuyibona inkinga kukodwa ungathi ukuhlola ngoba yikho lokhu ukuhlola engakufuni kukubona inkinga yomuntu kukodwa kukulalela umoya nenkinga yomuntu kube kukodwa ngoba leli phupho leli belahambe nalo ngezigaba zalo siphinde sibuye lapha ekuboneni inkinga ngani ngamaphupho inkinga ngephupho mina nje ngeke uzungizwe ngingena la ku YouTube ngithi ngizohlaziya amaphupho njalo ngizokhuluma ngamaphupho ukuthi umuntu mayephupha inyoka isho ukuthi inyoka uma ephupha isihlahla sisho ukuthi isihlahla mayephupha inkomo isho ukuthi inkomo mayephupha lokuzana inkanyamba isho ukuthi inkanyamba mayephupha imemedi isho ukuthi imemedi inkosazana ngeke uzungibone ngingena ngoba iphupho lumhlahlandlela wamathonga iphupho lumhlahlandlela wenkinga yakho manje noma laphi mayisezohlulwa ukukuhlaziyela iphupho ukutshela ukuthini wena emqondweni wakho unguwe nje ufikelwa yini wena la kuwe la ukhonani la kuwe uma nje ezohluleka nje iphupho nje ahlule ukulihlaziya akutshela ukuthi inyoka yisitha kodwa le ivele iyidlozi kuwe akutshela ukuthi hayi mophupha inyoka nje inyoka iyisitha uyayizwa leyo nto leyo abanye baba nenkinga yokuthi uthola ukuthi uphupha edlala ibhola uphupha egijima zigijimi lezo zigijimi uthola ukuthi omunye uzokutshela enye into angithi uyayibona bese silibheka ke iphupho sesililandela ukuthi wena uphupheni iphuphe ngidlala ibhola benigqoke kanjani benihambaphi bekwenzakalani ephusheni lakho sesiza naloke uyabona ngoba benigqoke kanje bekusho ukuthi uyabona ngoba benihambe endaweni nje bekusho ukuthi uyabona ngoba benidlala kwindawo ekhonkwa yesikunti bekusho ukuthi uyayibona izinto lezo ezihambe ephupheni zenzeka lo muntu lona uvele ebhekene efaka ijazi elinje ijazi lisho ukuthi lelo jazi lelo angithi uyayibona
ngokuthi silandela iphupho lakhe aza kufakazele ngisho bese kukhohliwe ephusheni ukuthi hayi uyabona mawusho kanje kwathi maliqhubeka leli phupho lathi angithi uyayibona lo muntu usekufanele ukuthi akulandelele imibono namaphupho akwembathile manje abantwana bethonga akwesikuvala ukuhlola manje kwesime nje kancane sikuvala ukuhlola ngoba ukuhlola ikona okusinika inkinga abantu bahlola ngezilwane bahlola ngezigubhu bahlola ngezincweba bahlola ngeincabo abanye bababhema imbhemiso lokubethi babhemela abantu abadala kanti sebebhema umchopho bezilwane kuningi abanye bathi bayafemba kodwa badinga umuntu oseduze wabo ozobalekelela ongazi ukuthi kulekelelwa mase wenze njani bathi bayafemba abanye benza yonke inyakanyaka le ngiyithinta ke le ndaba yefembo ngelinye ilanga bese ngikutshela ukuthi mina ngathola kanjani ukuthi ifembo alisiyo into eyemvelo liwumkhuba ifembo ngiyokutshela ukuthi kwenzakalani ngoba nami ngakuthola umelaphi waseMozambique kufanele ukuthi ngiye khona ngiyokutshela ukuthi ngelinye ilanga ukuthi kwenzakalani ngokuchazela nje njengoba kunjalo ukuze niqonde ukuthi lezi indlela zokubona umoya zijulile abanye babona ngamathambo zijulile kunezinto ezizinkinga ezidalekayo la ukuthi ungayibona kanjani inkinga yomuntu ungayiboni ngethonga lakhe ungayitshelwa nje ithonga lakhe uzoyibona kanjani inkinga yomuntu kanti usebenzisa yini uma ungatshelwanga lethonga lakhe bese yena hayi thula ungangitsheni lutho mayiqeda adlula uthi lo moya wasuhamba kwase kanjani mayiqeda lapho bese ethi khuluma hayi akwesikiyekeni ukuhlola akwesikiyekeni kancane ukuhlola ngoba kuphithana ashinto eziningi umuntu kuyakhethwa manje la akwesikiyekeni ukuhlola ngoba usiqedile thina belaphi beqiniso eselapha ngeqiniso kwenzakalani bafowethu akwesikiyekeni ukuhlola kwesime kancane ngokuhlola sizokwazi ukuthi sikhanyiseleke ezinkingeni esibhekene nazo nasedlozini esibhekene nalo noma idlozi elidingwe lazo abantu abelashwayo abantu bakho noma abantu bakini baziwa uwe into abayifunayo inkinga ebhekene nabo manje uma umuntu engezukulalela abantu bakho engezukulalela wena engezukulalela umoya ophila kuye ukwelapha wena miyeke lo muntu loyo akusuye sizokuvala ukuhlola ngizokhuluma futhi nobungoma ukuthi ubungoma buza kanjani kuze kuzovala ukuthwasisa abantu sivala ukuhlala sivala ukuthwasisa abantu ukuze abantu bezokwelashwa ngendlela okuyiyo sifuna ivele lezi zigebengu sifuna ihlalo bala lezi zigebengu ezihlala ngabantu zingcolisa amadlozi abo zingcolisa ingubo zabo zingcolisa izinhlanhla zingcolise izithunywa zenu isithunywa ke asithwebuleki isithunywa mawungathi uthwebula isithunywa ngabo namanga isithunywa sithwebuleki rather umngcolise lo muntu umngcolise bese siyaqhela lesithunywa sihlale lapha simbuke nje hambe ebhayize ishayisa siyaqhela kuyisithunywa njengomoya mawusuka uqhele emzimbeni umzimba bese uyafa isithunywa siyaqhela sivele sisuke kuwe uma sewungcolisekile ngoba isithunywa siyakutshena lapho yakhona isithunywa siyakutshena lapho yakhona ngiyobuya ke ngikhulume ngane ngokusefa ngoba izithunywa ingena kakhulu kuphi ekusefeni izithunywa amen hayi uyagadla mkhulu ngiyacabanga ukuthi isihloko esilandelayo mkhulu ngoba okuningi sokucacisile kuzobaluleka ukuthi ucacise ukwehluka kwalegaba lezi njengoba sikhulumele ngokuhlola ngoba ngiyacabanga ukuthi ukuhlola lokhu kuquka yonke into kodwa manje uzothi umzekelo masokhuluma ngokubhula siyazi ukuthi kubhulwa ngamathambo yebo nangeshoba yebo nempela omunye umuntu mkhulu noma ngizoyiraise lento kulesihloko masivula futhi omunye umbone ngathi uyahlola kanti uyazi ukuthi unezilwane akhomba amathambo enzeni angekho lento engekho yebo ngizocela sibambe la lokho kunye sizohlaziya
ngesihloko esilandelayo kuzo njengoba sesizibalile. Yebo. Kodwa yebo, mkhulu yebo. bengizocela ukuthi ngaphambi kokuthi uvalelise siphinde sikhumbuze abantu ukuthi bashare, basubscribe, balike, and inamba ezizovela sezizobambili ngoba sekukhona inamba yenkosazana ezosisiza ngokuba yi-administrator ukwenzela ukuthi umsebenzi ube lula, abantu babe organized, bangaphoxakali mabengakutholi. Inamba izovela lapha enzansi. Ngicela uvalelise mkhulu ngoba isikhathi asisekho ukwenzela ukuthi siqede lesihloko bese kwenzela ukuthi abantu nesikhathi esizayo baphinde bathole esinye isihloko. Ngicela futhi ubatshele abantu ukuthi utholakala kuphi eGoli, utholakala kuphi eThekwini. Inamba yakho njengoba sishizovela enzansi neyosisi ozosinceda ngabantu abazofuna ukuthi basize abeza eGoli kuphela. Le namba izovelela abantu abala eGoli. Yebo, abadinga usizo bese uyavalelisa. Ngithi angibonge, asikuvala ukuhlola. Ngiyabonga nje kakhulu kubabukeli beSolomoya TV. ISolomoya TV ngithi nje angibonge kakhulu kwaba subscriber, kwaba like-ayo nabasherayo lama video. Iyakhula kakhulu le TV. Iyakhula iTV yeni. Cha, sisazolokhu nje sinsikela kwelinonile kuyo le iSolomoya TV. Ushintshe kakhulu manje, ushintshe kakhulu. Akwesikuvala ukuhlola. Amen. Amen. Awukakasho mkhulu utholakala Esoweto ngitholakala eZola, eThekwini ngitholakala kwaMasha. Izola inkulu mkhulu. Ezola 3. Okay. Izola umndeni ngapha izola kana. Izola 3. Yebo. eThekwini ngitholakala kwaMasha kwa-H. Okay. Nasentoro komhlobo. Inamba izovela lana. Amen. And then leyesibili abantu abazoyibona inamba ye-administrator. Uma befonele yona abaseGoli kuzoba lula ukuthi ba-organize, bazi ukuthi eziphi insuku ozoya ngazo emanzini, eziphi insuku ozohlola ngazo ukwenzela ukuthi umsebenzi wabo ube lula nabo baku-accesse lula ngoba ngesinye isikhathi abakutholi efonini or uyaphendula kanti ubhizi. At least kule enye inamba bazothola babekele nesikhathi ne-appointment ukwenzela ukuthi babe well organized, bazokwazi ukuthi basizakale ngokuphelele. Siyabonga mkhulu. Uyangibuyisela lapha ekuhloleni. Nje ukuhlola kuvala, siyakuvala ukuhlola. Siyakuvala ukuhlola. Amen. Siyabonga. Kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa